Hey, sanibonani naphila kodwa. Wandlovu lo Jim phansi le. Ndona simnambethi kodwa imane lidwemeni. Jabule kwenye lokhala sakohle sifo samasoko umshaya into vuyisela amade xoma nanginapha sho ngwaqo yahlomla kodwa luthi kubona. Bafowethu. Saturday ngizobe ngi-live Alex FM. Ngizobe ngiqashe ngakhona nje. Ukuthi nivuleke nilalela umsakazo. Qhubeke nilike i-page. Ongabonanga like channel yami YouTube Jim Music Production. Uzobona ke la ibuya khona ngantayela ukuthi kwenzakalani. For more information yabonga bafowethu ngeke ngande kakhulu background ekhalayo single yami le ngizoyidropha ngokudala nje sihloko sakhona sithi inobuhle. Ngiyabonga ke ngingiphume kanje i-t-shirt left noma uthi ngeke ngimzwise nje kancane ngikhuphule. Ngicharishile la ngihamba nozakhele uqhabula uzale intuba nenkanda sikhuluma qolana yena ngingoma ngizoyikhipha njengokudala isiqediwe nezinhlelo ezincane nje ngisayishala khona lapha kodwa maduzane izobe ikhona. Bye bye.